Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka ifanamsindo, okuwuphawu esilibheka uma ngabe sihluza isakhiwo sangaphandle senkondlo. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi ifanamsindo liyini. Ifanamsindo-ke silichaza njengokuphindaphindeka kwemisindo efanayo emgqeni owodwa wenkondlo noma emshweni elandelanayo. Uma ngabe sikhuluma-ke ngefanamsindo sisuke sikhuluma ngemisindo ethile efanayo esuke iphindaphindeka okungabe isemgqeni owodwa noma emgqweni elandelanayo. Ukusetshenziswa-ke kwefanamsindo kwenza inkondlo ibe nesigqi esihle futhi kwenza umbhalo ube mnandi ukuwufunda kanye nokuwuqonda. Ake sihambe-ke sibheke iy'nhlobo zefanamsindo. Siney'nhlobo ey'mbili. 1, sinefanankamisa. 2, sibe nefanangwaqa. Ake sihambe-ke sibheke ukuthi ifanankamisa liyini. Uma ngabe sikhuluma ngefanankamisa sisuke sikhuluma ngokuphindaphindeka konkamisa abafanayo emgqeni owodwa noma emgqeni elandelanayo yenkondlo. Uma ngabe sikhuluma-ke ngefanankamisa sisuke sikhuluma ngonkamisa abathile imbongi basebenzise belokhu bephindaphindeka mhlawumbe kungabe isemgqeni owodwa noma emgqeni esuke ilandelana yenkondlo. Uma sikhuluma ngonkamisa-ke sizokhumbula ukuthi sikhuluma ngemisindo esithi uma ngabe siyiphimisa sikhamisa. EsiZulwini-ke sinonkamisa abahlanu okungu-A, u-E, u-I, u-O kanye no-U. Ake sihambe-ke sithathe isibonelo sefanankamisa emshweni. Sizothatha umusho othi nithi asigwinye itshe singimfula. Siyabona-ke laphana kuloya musho othi nithi asigwinye itshe singimfula. Unonkamisa laphana uma ngabe ubheka olokhu uphindaphindeka egameni ngalinye siyawuthola. Uma ubhekisisa kahle egameni elithi nithi sino-I lapha olokhu uphindaphindeka. Egameni elilandelayo asigwinye siphinde simthole futhi u-I, elilandelayo itshe siyamthola futhi u-I, nakwelilelo lokugcina elithi singemfula siyamthola futhi u-I esetshenzisiwe kuleliya gama. Lokho kusetshenziswa-ke kunkamisa u-I kusakhela ifanankamisa. Ake sihambe-ke sibheke ifanangwaqa ukuthi lona liyini. Uma ngabe-ke sikhuluma ngefanangwaqa sikhuluma ngokuphindaphindeka kongwaqa abanomsindo ofanayo lapho bephinyiswa emgqeni owodwa noma elandelanayo yenkondlo. Uma ngabe sikhuluma-ke ngefanangwaqa siyabona negama liyazisho sinongwaqa lapha, okusho ukuthi sikhuluma ngongwaqa abafanayo abalokhu bephindaphindeka okungabe isemshweni owodwa noma emshweni esuke ilandelana yenkondlo. Ake sihambe sithathe isibonelo sefanangwaqa. Sizothatha umusho othi yeka ugqigqizela uqaqamuka. Uma ubheka laphana kuloya musho kunomsindo noma kunongwaqa olokhu uphindaphindeka kuleliya gama noma osetshenziswe kaningana okungwaqa ofanayo. Uma ngabe ubheka sinogqi lapha egameni elithi ugqigqizela nasegameni elithi uqaqamuka sinogqi futhi ophinde wasetshenziswa iy'khawana ey'mbili. Ukusetshenziswa-ke kwaloya ngwaqa okuwugqi kusakhela ifanangwaqa kuloya musho. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sinxenxe ukusubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel, usho ukuphala wakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavalelisa.